Ningizimu Afrika sinibingelele sinamukele sibingelele nababukeli bonke beBabu Dokotela show. Namhlanje sihleli noBabu Dokotela, sihleli noBabu ojabulile uBabu wesizwe, ubaba ongaxolisi. Babu Dokotela awubingelele ababukeli emakhaya. Sibonga kakhulu ukuthi ukwaze ukukhetha le channel kuwonke ama YouTubers akhona. And the last time we checked ama YouTubers there more than 5,000 ama YouTube channels. Kodwa wena kuwonke lawa you selected this one. Sithobe kakhulu Babu Dokotela okhulumayo eseThekwini. Umgaqo esikuwona sise Queen Street and Albert Street sisebuilding elibizwa ngokuthi iNedbank House Building sise 19th floor. Room 1904 to 1905 sise dark room studio number 1 lapho siqophela khona lolu hlelo siyethobeka. Sibonge Babu Dokotela. Topic yethu namhlanje Babu Dokotela soke sikhulume ngezinyanga in youth. Ake sibhekela umbuzo wethu oqala masithi Malawi money bath yini lesikhuluma ngayo la? Kunamafutha esiwalungiselele unfortunately I'm not too sure uthazola sesikhasigana angazenza study ngesingekho. Sizokunika uma esekhona but uma engasekho futhi awekho sikunika amabhodlela awu3. Take note amabhodlela awu3 usize wabo u5 ml. Shuthi la ngangesiqhapho aba u3. Into yenza wena uthatha amanzi afudumele wafaka endishini, uthathe imali ewu200 rand uyifake phakathi. Angisho lo amanzi afudumele uzogeza ngawo imali uyifake phakathi. Angizange ngisho insipho, ngithe imali. Uthathe lamafutha ibhodlela lodwa uliconsele lonke phakathi. Uma usuqedile uma usuyageza ukhomanda imali esimeni sakho sokuphila. And then uyageza ubiza imali uyageza ubiza imali uyageza ubiza imali. Uyakwenza lokho usebenzisa le mali ukuzibhucunga umzimba, usebenzisa le mali ukuzibhucunga umzimba, usebenzisa le mali ukuzibhucunga umzimba. Uma usuqedile lapho wenza kanjena ke uyachitha. Thatha imali uyibeke eceleni ngakusasa futhi wenza same thing for a period of 3 days. Waphela lo 3 days. Guess what? Musuphelo 3 days thathe le mali yomisa yahle uma usuyigoqa kahle bencane uyishuthela ahlala khona amakhadi akaze bank. Le mali iyona sizodonsa isimo semali empilweni yakho. Kodwa leyo nto siyithole eMalawi and asinayo eSouth Africa. Ngenzela ukuthi angifuni ukuzenza study into engekho. Uma ikusekhona khona mingasekho njengomtewa. Umtewa sothola eZimbabwe. Uma ukhona siyakunika uma ungekho futhi awukho. Siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sibheke la. Ukusatshiswa kwenyanga sisatshiswa ama client esabisa ngokufa. Thini ukuphawula kwakho? Asikusho nje lokho. Proven otherwise. And into kade siyisola besithi inyanga zixabana zodwa, inyanga zixabana zodwa. Inyanga ziphenduka izitha zama client abo. And in a sense that kunezinto ezinye ezisuke zingeke zenzeke. Inyanga esuke engafuni ukuzenza. Ngokuthi wena usumtshelile afika umuntu lana enethendesi uthena uyalalelwa zezinyanga. Acabanga ukuthi nawe uzomlalela efuna umuthi ukuthi ubulale umkakhe. Wena umthetha hayi la ekhaya sikwenzi lokho. Kungcono mekuthiwa umuntu enixabene na kodwa igazi lonkosikazi ngesikwazi olikhipha. Kufika omunye umuntu efuna umuthi nje ukuyivikela izitheni zakho umnike. Mase ethi lo ukushuthi wena ke unenkinga nami ngoba mina ngafika ngifuna ukuthi wangangenzela. Sekuyagcina manje inyanga isiphenduka iba isitha kulomuntu. Engisho ukuthi kunenyanga literally ngempela esekunobufakazi obenele nalezi ezingakanaki ukuthi lezi zitha kade becabanga ukuthi izona. Hell no. Izitha sezikhona through ama client. Last time I checked Hammerstay inyanga yashawa kwangena abantu angathi bazohlola abawu2 bafike bayivuthela ngenhlamvu bayibulalela esigodlweni. Hayi ibulawe ezinye inyanga ibula iwona ama client abo. Engisho ukuthi lento it lives inyanga shake not knowing ukuthi should we continue with this umsebenzi wethonga lesinike wona or mele sinike lona belisinikelana kanti futhi bona labantu esibalapha kuzoyibona futhi abasicuthela befuna ukuzosibulala. Babu Dokotela bawesizibojabulile. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake siphinde sibheke la. Ucwaningo la liveza ukuthi abantu abaningi imiholo yabo abazigqaji ngayo, imiholo yabo iyabaphoxa kakhulu. Ngabe kuthini ukuphawula kwakho kuloko? Asibonge. Ibhlungu lona iyadabukisa ngoba phela sinabantu abacosha ama orange emaplazini. Noma ngeke ngisho ukuthi orange le mali nemgaqweni, but what I know
mase belidayisa le orange balidayisa u25 rand. Reason why belidayisa u25 rand bal-converter into US dollars. Ngasebenza e-Outspan la ngasemkhumbini far early 90s whereby besitshengiswa ama-grade ama-orange. Umkhumbi uthatha u-grade A kuphela. Lama orange wena wathenga ezitolo o grade B no C. Emkhumbini kungena u-grade A kuphela and then price yakhona echarge in US dollars. And lo muntu loyo kade ecosha lama apple lama orange ayodayiswa phesheya. Then mase kufuze uhola kuba ihlazo. Angikutshele lokho kuba ihlazo. Somatekisi uvuka ekseni angikaze ngishayela itekisi bazi bavuka isikhathi kodwa bavuka ekseni okusalayo. Bavuka ekseni bathutha umphakathi oyohola plus or minus 3,000 a week, 2,500 a week, 2,000 a week, 1,500 a week. Bawuthuthe lo mphakathi bawuhambise. Bawubuyisela umphakathi intamba bawubuyisela emakhaya. Mase sebefuze bayohola ekupheni kwesonto. Kungabisefana nemali ade iletha la ekhaya. Lezi zinto sizolokhu sizikhuluma ngoba ne-security ligada imall. Imall ewetha ama-billions. I-security mase fuze lihole. Aliholi even udust wemali kade ikhokhwa kuma-boom gate. Kunemali lena ebekade singene sikhokha labo 10 imali ye-security ayifiki even lapho. Imali nje collectwa la kuma-boom gate kuphela ama-parking. Ayifiki ngisho lapho. Engisho ukuthi lento mase kufuze kuholwe kube yihlazo. Le nto lena afuna siphinde siyibhekisise ukuthi thina kwele ndabuko kwelethu thina bomtsinsa boyimekelele siyazi ukuthi abantu abaqashe abantu onqiwankulu abantu abakama ngesandla ize noma nathi sesingabaqashi kodwa ngeke sikwazi ukubalansisa ibalance check ka 450 years sine free labor in South Africa. Engisho ukuthi angifuni ukuthi bathi ngoba nanti abantu abanyama seniyaqasha ne thina sese asizona ngisho izingane singama infants seku incubation bottle in terms of employment equity. Angifuni ukuthi abantu balinganisa belungu nathi sifa apart. Ngifuna ukuyiveza lento ukuthi ngempela we have to start to understand ukuthi le mali eholela abantu is not what they work for. What they work for it is gone. Uhleli ngaphansi kwemayini imayini ikhipha igolide ngeconveyor wena uhleli lapha phansi. Lento kade uyisebenzela isekho la ukhona isihambile yodayisa. Wena uzodayiselwa imali abayispende kade begrisa amasondo la econveyor. Lo mali iyona elingana nemali uyiholayo. Babu Dokotela babu sizibawujabule siyabonga. Sibonga Babu Dokotela. Babu Dokotela ake siphinde sibheke la ubaba uNdimande ngabe yini ayiphathela ababukeli? Siyabonga ke siyibheke le ndoda lena ukuthi kukhona yena nganiphathela kona uma kukhona yini ayiphethe ngoba sesizwile udumo legubhu saliza udumo lenyoka la maselesele yonke into ake sizwe ukuthi ke umkhulu ke uNdimande ithongo lemphathisini kuze ukuthi naye ukuthi ayikho into ayiphethe sizobe sesishiya phansi sisakuveza nje lo umkhulu uNdimande use province esibizwa iMpumalanga province. Idolobha kulona sibiza ukuthi kuthiwa isesekunda ilokisha lona kuthiwa iKinross iextension extension 21 sizozwa ukuthi yebo mkhulu sinjani khehle Siyapha mkhulu Daniel sikhona mkhulu ngemvumo yakho nje angangena emadevini izolo ngifonela umuntu obentshotshelwe imoto esegoli entshotshelwe iVW Polo into enjalo ngamnika inamba athi akakufonela noma ukufonelele yini umfonelile mkhulu ugcina nyamalela afika ngakini okay no kulungile anginakhena kuloko okay ake silungise spelling namhlanje sizokhuluma nawe njengenyanga njengomelaphi wendabuko awusinike inamba yakho mkhulu utholakala kuyona inamba yami mkhulu ithi 072 88 74 114 yebo kuhlala mkhulu ake sikhulume njengenyanga sikhulume ngokuningi okuthinta imisebenzi yesigodlo sakho namhlanje ngifuna singene eyibuthweni oluphathayo ekuthiwa amadoda abovu khuluma nathi mkhulu uma ukhuluma amadoda abovu ukhuluma ngani yini yona leyo isoke mkhulu amadoda abovu angikhuluma ngomuntu ngoba phela ikhotho indoda iyakhanya ibovu ngikhuluma lapha ngomuthi lo muthi ubizwa ukuthi madoda labovu ngalama feature lo muthi lona
umuthi lo uhlanze zonke izinto uhlanze zonke izinto kulo muthi loyo siubiza lelikhuba amadoda abovu lo muthi usiyavusa lo muntu masuvusa lo muthi uguquke ube umuntu ukwazi ukuthume mkhulu ake ungenela ngoba angeke ngikudedele namhlanje ngoba angifuni kube sengathi ngoba ukhokhile sekufuze ngikumassage mina angimassage indoda lalela ke mkhulu senginawo amadoda abovu ngiyayizwa into oyishoyo kodwa manje nginezitha ngizowenza njani ngizohamba ngwagcoba emzimbeni kuzokwenza kanjani khehle cha mkhulu monezitha amadoda abovu akulekelela phezukwento ukuthi uyawathatha wafaka enyameni lebovu wapheke futhi awapheke usavuthwe just uyawabilisa kuphela bese uyawathatha mkhulu bese uphosela izitha lapha nenguvu noma singazidla lento izobuyela emuva la eqhamuka khona okay now sibonga kakhulu mkhulu usinike indawo lapho kuyona khehle indawo lenkuyo ithi kusendaweni yaseMpumalanga endaweni yaseKingos eStation 21 extension 21 Ngisibonga kakhulu bonga inamba yakho ogcina khehle ithi siyaphuthuma isikhathi 072 8 74 114 Siyabonga khehle lamabonga ababudodela bawesizwe bawujabulele siyathobeka Indoda ke lena ke ekade sinayo ke namhlanje ubaba uNdimande useMpumalanga province siyathobeka Sibonge Babu Dokotela ake sifune sibheke la kunalabantu Babu Dokotela ekuthiwa umuthi awusebenzi athi umuntu kade ngihamba inyanga ngithi ngithatha umuthi awungisebenzeli kuyenzeka yini ukwazi leyo nto le iyadecodeka yini uyakwazi yini ukuthi uyilungise leyo nto le ukuze umuntu usebenze kulowo muntu awungitholele ispirit awungitholele uvinegar omnyama awungitholele usawoti obhala ukuthi si salt awungitholele uanyanisi musu gijima uthi umingane esitolo uthi ayithathe ulamula wena musu uyawucweca ulamula ufuna amakhasi akhona waqobo uanyanisi uqobe musu ukhe ispoon sasawoti ngapho usifake la ukhe ispoon sespirit ukhe ispoon savinegar musu ungigqumela ngalento lena inzuku ezintathu uqhuma ugeza musu ungitshela ukuthi umuthi awuzosebenzeni kuwena le nto leyana awulalele kahle wena ithini into sithatha into yakho elahliwe lalela kahle sithatha into yakho elahliwe bese sithatha umuthi obizwa ukuthi umkhondweni sithathe impepho ebizwa ukuthi impepho yamakhosi noma impepho ezangoma sikuhlanze nomkhondweni mase lento le siyayigoqa lento le ngendwangu thola indwangu emnyama sigoqa sithathe into soyifaka esidulwini bese sibeka imali emhlophe sithi namhlanje usibani akho umuthi osebenza kuyena nina amakhosi asesidulini idlani yonke into eyimitha nayo awulalela uthi ngithini nina amakhosi asesidulini idlani yonke into ewumuthi ayisebenzisayo awukho umuthi ozosebenza kuwena guess what ngisho umkhuleko ukhulekelwa boba blessed bonke abantu enkonzweni but wena ngeke ngoba ezakhe izibusiso ziyadliwa awulalele ucabanga into ecabangayo isiduli ngesingisi kuthiwa it is an end hill but uma ukhuphuka emazweni aseAfrika bayakutshela ukuthi what is behind the end hill i-end hill kuhlala idemon ekuthiwa it is a female goddess and wena livela kuwena ngathi ukuthi liyinkosi yesiduli inkosazane leyana yangaphansi komhlaba esuka ihleli lapha yana iyona ke le othi umuntu umcaste ngala mademoni appear as ants in your presence of your eyes affecta adle yonke into kulomuntu Babu Dokotela bawesizwe bawujabulele Sibonge Babu Dokotela ake sifuna sibheke la inyanga iningi ngendlela esimanga so njoba ziningi kangaka inyanga kungani pho abantu abasha bebaningi ngaba ngasebenzi asikuveze lokho istatistic SA siyayiveza i-population ratio eyinyanga yabantwana abangasebenzi i-youth engasebenzi kodwa kufuna sikhulume i-youth iningi kunako kunabantu abadala but yona futhi eyimajority engasebenzi inyanga every month kukhishwa ithwasa esigodlweni every month kukhishwa ithwasa esigodlweni
okusho ukuthi izinyanga zireplete noma izangoma noma abalaphi bendabuko ba replicate every month. Umbuzo ukuthi why singekho isikhathi sokuthi ake kubhekelelwe lamathwasa aphumayo ukuthi aphuma ayosebenza yini umsebenzi wethongo noma aphuma ayobeka amabhaya ahamba ofuna umsebenzi. If kunjalo kwenziwelani lokho? Namhlanje ngizokhuluma nomuntu othi uyinyanga but akaze abone ngene umuntu omusha esigodlweni sakhe. There is something wrong ngokwena mkhulu. Abantu abasha aba-effective kwi-forex asibanikeni phela into ka-forex. Yini manje singabaniki? Ngoba siyabazi ukuthi ba-effective entweni ezi-digital marketing. Asibanikeni. Abantu abasha ziningi into abane-challenge yazo. Othola ukuthi abafundisi abakwazi ukusidisclose nabo. Izinyanga abakwazi ukusidisclose nabo. Uma idisclose nenyanga, inyanga iyamshela. Uma idisclose ngumfundisi, umfundisi uthi akamukela uJesu. Manje ngifuna ukuthi singabe abantwana bagcina bengasazi bazoya kuphi. Kodwa asibanike into. Asibanike into abazoyisebenzisa. Wazi kodwa makufike yena akufikanga imillionaire, charge umntwana njengomntwana ngoba kusalawe kufuze ungasizana. Kunabantwana lana abangama aldaya abaphethe amakhaya. Wena uma efikile ubona intombi. Kunabantwana lana emakhaya abangama orphan otherwise. Unina wamtholela ekhaya uthe umeshada indoda yathi yamthatha lo mntwana ngoba ugogo lapha usemdala uzosishonela ashone futhi ugogo ahamba umntwana oshada aye la kushada khona uma wakhe. Number 1 ashona ubaba ngodlamela amatekisi and usala umama vese udiabetic otherwise. Ngokushona kwale ndoda ukhupha kakhulu ushukela mama shona. Asale lo mntwana ongazalo lo baba bafika bomndeni bamkhiphe ahamba intandane indishi. Uthini kulo mntwana umefika unawo umuthi okumsiza. Sithi ke siyinyanga ke sibuyele kuma basics sibe conscious about helping youth. Babu Dokotela wayesizibojabulile. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sibheke la. Njengoba unabasebenzi abangaphezulu ka20, ngabe zakhe ingane isebenza phi kuphi la iqashwe khona? Ngibe nezingane ezimkhovo. Angikusho nje lo nginengane safunda ezikoleni eziphansi. Una 8 years. Una 8 angimazi ukuthi nami kodwa ke ukusala khona akasebenzi lo mntwana. Kudlula lapho ngaphansi kwalonke nomzukulu owenza unyaka oqala ne crash twine ya crash na akasebenzi futhi. Ngizoba naba u2. Lo munye omdala uhamba ngeRange Rover Evoque. Silungise spelling. Umuntu ama Range Rover Evoque imalini? Kushilo umuntu right. Ushuthi right. Lo kohamba Range Rover Evoque angeke uzukwazi ukum-afford ukuthi uyasebenza. Ukushuthi uhola istipend kubaba wakhe. I-SBV clinic yabaholela. I-El Shaddai Herbal Shop yabaholela. Babu Dokotela Pty Ltd yabaholela. Kuzothi lo munye olama loyo akasebenzi uyabloga lapha ko TikTok yonke lento abayenza lapha ehleze beshoot. And Babu Dokotela Pty Ltd yamholela. El Shaddai Herbal Shop yamholela. Kuzoba i-SBV clinic yaholela. Kuzoba nomshana owathi wazala udadewethu wadlula emhlabeni akasebenzi. Umshana wami uyadriver. Awakho umshana wenzani? Gijima sana ngane zabantomazana emgaqweni. Umshana wakho uyinyanga. Usebenza eTiroom. Dayise tech shop yomuntu uyinyanga kodwa wena. Umshana wakho is your child. Technically it is your child. Umshana wakho, you are responsible for him. Asikho isidingo ukuthi umshana wakho ahambe ophusha ama-trolley Shoprite. Wena ukhona. Umshana wakho abhayize nezithuthuthu laza akagenqwe deliver amapizza emzini yabantu kodwa kumshana wakho. Wami umshana uyagenqa. Ushaye ingane strong. Strong uhola istipend kumalume wakhe. Babu Dokotela ke lo. Angisolve futhi angixolisi. Siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ke sibheke la. Abantu abaningi umuntu uthi makade enyangeni wabona ingenzeki lento abayifuna bese ethi uyofuna imali yakhe back. Mhlawumbe sibheke ezinye indawo kufanele indawo efana nabameli iyabuyiswa imali mhlawumbe kuma mangabuye esibhedlela sangalapha ke sifi iyabuyiswa imali. Why enyangeni kube lula ukuthatha umuntu ufuna refund?
ake sikhulume lento with passion and understanding. Uthatha ibhanoyi with the intention ukuthi you are going to get a job in Johannesburg or in Cape Town. Uma ufika umsebenzi ongawutholi, awubuyele e-airport uthi ucela i-refund yakho ngoba la uyofuna khona umsebenzi awutholanga. Angisho lokho. Uthenga isibhamu, i-Glock. Lesibhamu sine intentions of self defense. Kufika i-enemy, i-Glock iblock. Awukwazi ukubuyela la uthenga khona isibhamu. Uthi isibhamu senu ngitheme sekufika sithi ngiyadubula kwi-enemy sangaduba ngicela i-refund yami. Ummeli ukumela ecaleni eliserious. Umkhokhele hefty price. Every day yobonana na-advocate enkantolo is 25,000 to 30,000. Njalo meniloko niye enkantolo. For 2 years wenza same thing. Ligwebe icala kusakaza ku 25 years. And then awubuyeli kuyena uthi akakubusela imali yakho ngoba ethe uzokumela ecaleni. Ibhedlela ulalisa uma wakho khona aze ashone. Mase isibhedlela sikufaka ibill futhi ukuthi kunemali enye eshodayo. I-medical aid yakhe ingasakhokhi. Awubuyele esibhedlela. Lezi zinto lezi questionable ukuthi it is a gross undermining of indigenous practice of medicine. Lento itshengisa ngokusobala it is a gross undermining ukubukelana phansi ngoba umuntu omnyama lo. Then definitely uzongibona kahle ngizofika sengithethe isibhamu eqolo mina ngiyishaya inhlamvu. Mina it happened to me. It was 2007. I can remember strongly. Kanikeza umuntu umuthi wama piles. Go 120 rand. Ya 120 rand. Kamnikeza lo muntu wawusebenzisa umuthi uthe half wawubuyisa. Wathi lo muthi awumsizi. Usezaba kudokotela wama piles asaphola. Lo muthi awumsizile and ucela imali yakhe. Isikhathi afika ngaso kwaku 4:45 kwaku 4:45 kwaku 4:30. Sakhuluma nalomuntu lona ngisele 12th floor. Lo muntu ngiyamsaba. Vese ngigwala mina ngingase lokushe ngihlani phela ngigwala. Ngixaka nje ngizwani naye duze kwami. Yathi le nyoni angiyibuyisela imali yayo. Nanku umuthi wami. Ngase ngathi mina awumancane umuntu omdala. Ngaphuma ngaya e13 floor ngangathola umuntu. Ngaya 11 floor ngangathola umuntu. Theme sengibuya. Ngase ngathi lalela ke mkhulu. Ngisengiphuma e13 floor. Bengocheck ukuthi khona bani. Akho umuntu. Sengibuye 11 floor. Bengocheck ukuthi khona bani. Akho umuntu. Lento ofuna ukuyenza iyenze manje ngoba mina ngibelethanga ngane emhlane. Lento ozoyenza la yenze manje. Mina angifuni into engishonisela nelanga. Kusaba kabi ukulwa. Ngifuna kusheshe kuphele manje. Either uyangibulala or ngiyakubulala. Simple as that. Ngoba lento ozoyenza lana uyangidakelwa nje wena. Wena uzongifunda umqondo ngenza umqondo too much. Lento ozoyenza yenze manje. Ngoba ngase ngiplane ngaqeda ngathi sisi 12th floor. Into ezoyenza umeke wenza kumina siphuma na ngewindi sophahlaza kaphansi. Ngoba uyangiabuse. How many times they've been misserved and they complain not. Leave alone ukuthi akonfront at and after hours and ask God ukuthi into ayenza la it will leave no evidence. Engisho ukuthi lento iziyafa izinyanga zibulawa yiloko. Bayafa ama colleagues ethu ebulawa yiloko. Abanye bashintsha even ama address bashintsha ngisho ama phone because they've been handed down. Athi umuntu mina njengoba ngibokoshiwela mina ngizokhipha inkabi zami zokushaya wakhipha umuthi wena ngizolwini icala wena ukhipha inkabi zizokushaya wena odaziko oshaya ummeli. Akayikhiphe ezokushaya ijaji limgwebile. Akayikhiphe ezobopha iphoyisa lamfaka ezitokisini. Wena ngoba uyinyanga umuntu omnyama and uyakwazi kwakho kufuza ukuthi uzofa. Ngisho ukuthi izinyanga zami zibambene iziqine. Zibambene iziqine. If kufika lapho thatha isinqumo ngekuyisole ngaso. Thatha isinqumo ubhale ngegazi. Uthi this blood I'll share it. But if it force me to ukuthi ngilale kulona
kulungile ngoba iningi lethu lithola selicamela egazini lalo likhiphe eqale lakho lingaze likhishwe isitha kuze uthi isitha sazi ukuthi la ngoba ngale kwenyanga khona ibhluka ngale kwebhluka khona enye into engeke ngisho la angifuni nje inyanga zami ukuthi nidideke there is no way ukuthi we can tolerate again and again and again ngoba ngesikhathi umuntu ekusho lokho umuntu wakhe akawubuyisi ngesikhathi ekusho lokho ummeli akamtshelanga lokho ngesikhathi ekusho lokho ijaji akalitshela ngesikhathi ekusho lokho kwitransport abeyigibela ehamba lecala lamgweba akasho ukuthi cela bambuyisele yonke imali ade ikhokha ethi uyecaleni icala kalwina akabe bambuyisela leyo nto ibhlungu asikusho nje lokho ibhlungu and then ezinyanga sezifisa ngisho ukuyeka ukulapha ukuthi ngeke zikuye ngoba phela i-calling yethongo and then the evidence is clear ukuthi inyanga ezu10 ezu8 zobulawa ama customers Babu Dokotela babesizibawujabule siyabonga